sithanda futhi ukuthi sifisele lapha ivela bahleke la eMlazi khona la ikaG ivela bahleke VP umadoda bekade ngibona nje bengisanda kubona nje ingane yentombazane nje ngidukelwa amagama abo la ephase imathematics ngo 100% 150 over 150 bengibona ke futhi manje nje kunenye futhi owesilisa ke naye ophinde futhi wazibambela nje 100% khona lapha evela bahleke sithi congratulations kuyona evela bahleke iVP angathi nje kungaqhutshekwa nje kube mnandi siphinde futhi sibingele lapha ekwazini nakhona siyabona ukuthi benza kahle kakhulu nalapha besiye lapha embizweni ngalelilanga ikonto zaseMlazi nje kuyathembisa impela ukuthi ngazuthi kukhona okuhle kwenzekayo nakwezinye ke nje ebezingathi azikenzi kahle siyacela ukuthi ke nje eziliphakamisa izinga wengane